Hi there, Sanmonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Umayeni noma khumalo idrama yak social media nokunye kusekuphume eceleni. Kulokhu ke ekuphume eceleni ikhona indawo nami engifuna ukuthi nje ngi-add kuyona, and le yami ngiyacela ukuthi uyilalele, ungilalelisise, ungizwe before uba nembono eminingi, before ungicabangela nento nje engayisho, uzwe le engishoyo kuyo because iqondile. Khumalo noMayeni banento yabo yokuthanda nesithembu nomembeso nedrama yakhona. So le yabo is a family, a sister wives esiphelile no season 6 kaThando Nesithembu. Kube social media, uMayeni unebhizinisi, uyathengisa ingubo, angazi ukuthi zenziwe ubani. So abantu abathatha idrama yakuThando Nesithembu sebeyifake na kwibhizinisi kaMayeni. Khona ongasahambi-ke kahle because awukwazi ukuphazamisa umuntu kwibhizinisi lakhe. Awukwazi nje ukuphazamisa noma ngabe ubani kwibhizinisi lakhe, usaziwayo noMayeni nalo onebhizinisi la athengisa khona impahla. Ngiwabonile ama-comments amaningi besho ukuthi lezi ngubo ngathi marketing, lezi ngubo azikho right. Okay, sibonile i-fashion collection yaMayeni kuThando Nesithembu, ngikhohle ukuthi iphi episode bebekhona wavela nempahla. Simbonile futhi uMayeni asiqale ngithi ukumbona seku-season 6. Mina bengithi-ke owami umbono mhlambe le ungayithatha as constructive criticism noma ngayiphi indlela oyisho ngayo, because ngibuka ngale liso. uMayeni unkosikazi omuhle, mahle amakhosikazi kaMseleko, base ngizokhuluma ngoMayeni because sikule yebhizinisi nendlela futhi nami engicabanga ngayo nengibona ukuthi mhlambe ingasondela kwiqiniso, because ibhizinisi alisafuni ukuthi ube unbothered. Ibhizinisi lifuna ukuthi ube bothered because lana une-product okufanele ukuthi abantu beyithathe kuwena ukuze bekushiye nemali. Manje i-product kufanele ukuthi abantu ibajabulise nayo. Impahla zi-affordable, ngibonile ingubo zi-affordable, zila ko-500, ezinye ngeke ngabona, ezinye ziko-600 or 700. Angibonanga-ke iy'cathulo ukuthi iy'cathulo zaMayeni zinhle, angazi ukuthi ney'cathulo zibaliwe yini. But masizokhuluma ngey'mpahla sesike sambona uMayeni engithe futhi la ku-season 6 mhlampe kokunye iy'mpahla sizombona ey'gqokile iy'mpahla lezi ayithengisayo, dresses ayithengisayo. Kodwa mangibheka ukhona umuntu ona-30, ona-25 o-plus size, team thick. Angifuni ukuzwakala sengathi ngiyabody shame nami ngigqoka usize 38, 36, kahle kahle nje 38. But ikhona into mawuyibuka uthi impahla, mawuyibuka uthi le outfit eyasisontweni kuphela, bese ngisho ukuthi-ke kwindawo yokuba unbothered engathi makuzozwa le yabantu obadayiselayo izodinga ukuthi uyifake imbono yabantu, because ekugcineni umuntu akazuthenga impahla ngokuthi affordable. Uzoyithenga ngoba uyithanda, wazi ukuthi okay, le ngingayigqoka eBish, le ngingayigqoka ngelanga elithini, le ngingayigqoka esontweni. Manje ngeke kwenzeka ukuthi abantu bafuna ama-outfits okuya esontweni kuphela o-plus size, indlela engibona ngayo. Angeke kwenzeka ukuthi lama-outfits akhona abantu bafuna ukuthi baye esontweni kuphela. Khona i-outfit yokuthi date night, ubone ukuthi iyangena le. Khona ubonayo ukuthi ngifuna ukuphola nama-girls, ubone ukuthi iyangena le. Manje kuma-pictures ebengiwabona ngisuke ngabona ukuthi hayi ngeke siyesontweni kuphela. Manje masiyesontweni kuphela-ke sizokwenza njani ngesinye isikhathi, because i-support ihamba nakho ukuthi ngiyayithanda into oyiphethe. Angikusupport because ile yokuthi siyakuthanda, we are your biggest friends, iyabala. Kodwa phela ayibali nangokuthi phela manje into eyidayisela mina ngiyayidinga or into eyidayisela mina ngiyayithanda.
Manje mayizothi siye esontweni kuphela kusho ukuthi sesoconsider uMayeni masifuna ama-outfits okuya esontweni kuphela. Angisho kabazalwane, ngicela ukuthi niyibambe kahle ngichazayo because engikubonile mangibheka ama-outfits kaMayeni anokuthi nje unkosikazi oyesontweni kuphela. Ayikho leyo ukuthi hayi shame ziyakhala nama-girls siyaphi or a weekend away, into enjalo, date night, yabona nje i-lunch somewhere cozy, ayikho anjalo. Kodwa uMayeni uyaswenka, uyabona ukuthi uyasirobha ngoba phela yena lezi asuka aswenka angazi uyithathaphi uma la esikhombisa ama-outfits asesontweni kuphela. Ungangizwa-ke kabi, angibhulishe uMayeni, angikhulumi kabi, nami ngilungisa into engibona ukuthi hhayi uMayeni uyasirobha phela ngoba sike simbone kwezinye iy'ndawo la evela khona no-husband ukamveza. Kanti lezi ayigqokayo-ke mayeswenkile uyithathaphi uma ngapha ezosidayisela ezokuthi siye esontweni kuphela, and mina-ke ngigqoka u-size 38, ngino-30, kodwa angeke leziyana esontweni kimi. Kodwa zikhona ezinye mayingayi-eda engathi-ke zi-right. Angisho futhi ukuthi abekho abathanda lezi siyibonayo, bakhona abayithandayo, kodwa manje kwabanye zisuke zithi church girl, church woman kuphela. Kanti kumele ukuthi yabo mhlampe kube khona ethi office laphaya efuna u-office girl, uyabona, office lady. Kuphinde futhi neyokuthi date night ibe khona, nenye yokuncebeleka ibe khona ngoba phela ngithi siyabona la kuThando Nes'thembu bayayikhipha nomseleko abayise ey'ndaweni, naso sifuna ama-outfits anjalo-ke avumayo. Zikhona futhi ezinhle, ningangisho kabi noze ngicabanga ukuthi ngithi zimbi, zinokuhlonipha kakhulu, zinebusonto kakhulu. Siyayicela-ke nezithi ezinaleya vibe yokuthi nosibanibani, uyabona, siyodla out. Siyayicela-ke naleyo vibe, yileyo bengizoyisho. Uyabona-ke ozosuke ethathe lento ayithathe ngesayidi eliseceleni okwakhe, nkosi yami, yilokho ebengikusho ukuthi besicela ukuthi engasiphi ezesonto kuphela, nezinye siyayithanda. Muhle-ke futhi akadingi uxhaso olungakanani ngabantu abazomodela, engayimodelela yena ngey'mpahla zakhe, sibone futhi yena ephejini lakhe kuphela. Uma esethanda-ke uku-eda-ke hlampe sesithi-ke u-eda hlampe ngokweminyaka, hlampe kube-ke u-plus size ona-20, u-plus size ona-30, because vele i-style sizohluka ngokweminyaka. Nakuye futhi asisho ukuthi ngoba iminyaka yakhe itheni yilezi kuphela angayigqoka, ayikho leyo, ayikho. Bese ngisho nje ukuthi leyo ukuthi siyamazi uMayeni o-unbothered, kodwa mase kuziwa kithi esizothenga besisecela ukuthi abe bothered uMayeni, and siyamthanda-ke. Kulaba abasuke bethatha imeseji kabi becathi into esiyishoyo ngoba siwathanda amakhosi, siwathanda wonke amakhosikazi aseMzumbe. Siwathanda wonke, into-ke abantu abangayizwa neyothatha isikhathi-ke kulaba abayifaka emagroupini, neyothatha isikhathi-ke kulaba abahlulwe ukulalela umuntu besheshe bejaji. Hhayi, ngibonga ithuba, ngixolisa ukumosha isikhathi, iyazwakala nje. Lama-outfits amaningi esengiwabonile anokuthi siye esontweni. Mina bengicela lawo-ke athi siyodansa, kodwa sina-30, siyodansa, besicela nalawo.